Futhi ngibuye ngigcizelele udaba la lokuganiswa kwemimoya. Ukuganiswa kwemimoya kwenzeka kumuntu owamisela amagobongo kubo engakagani waze wawaphothula. Angithi amagobongo afike emiswe ngey'nkukhu bese phinda futhi ephothulwa ngey'mbuzi. So lowo muntu-ke uma ngabe seganile yena wanendawo la aganele khona, kufuneka bese kuganiswa noma kuganiswa amagobongo akhe esuswe manje ngala elethwe ngala emzini wakhe. Lawo magobongo noma lokho kuganiswa kwemimoya akusho ukuthi lowo muntu lowo sekumele afike akhe indlu yasemzini wakhe, sekuwumkhuba-ke lowo. Ukusinselana kwabantu, ukwakha kwabantu ubuhlobo, ngoba kade nje uma besuke kade bememeza lapha bengena bemukela kwenziwa yonke lonto, leyo mndeni leyo isuke nangale kwelamathongo seyazi ukuthi sesinobudlelwano, sesiganiselene, sinobuhlobo. So automatically le mndeni isuke seyazana isiganiselene, ngoba ukugana kwamakoti kusuke kukuvuma kwamathongo. Ingakho ngisho usulobole waqeda uzohambisa ibizo limchitha ithongo, ngoba suke bengavumelani bona, bembona ukuthi lo uzoba poison la nalana la, noma akakulungela uthakhele ikhaya. So-ke akushiwo ukuthi uma ngabe usuganisa imimoya sekufanele ufike wakhe indlu yasemzini wakhe. Uma uthi kwaNtombela uzofika kwakhe indlu yaKaNtombela, uma uthi kini kwaNtombela uzofika kwakhe indlu yaKaNtombela kaMthethwa, cha. Uma ngabe nje kuganiswa imimoya isuke iza kulona leli khaya leli, ngoba lelo khaya vese sebeyazana labantu abangaliyana, kunobudlelwane vele obukhulu, kunobuhlobo obukhulu. Ubaba umkhwenyana njengoba wakhishelwa imbuzi, wahlatshiswa, wafaka inyongo la, wafaka u10 rand, leya nto yayisimfaka ngisesibongweni sakhona laphana, kodwa wena ngeke uzuwazi, ngeke uzubona. Ingakho lento kuganisana ijulile nje, okungathi ngelinye ilanga ngisho umsebenzi umbhedelo umkhwenyana ahambe lo wesifazane ayobika udaba kubo, uyise ashone emsamo, ayothi la ekhaya lengane nani iganisele ukuthi ifike ihlupheke nemzini. Nangu umkhwenyana namhlanje emqedela umsebenzi, nithi ayondliwe ngani ingane yami, ayiphile ngani, ekusho kubo kwalentokazi. Ngobani na? Baganiselene labantu, sebenobuhlobo. So vele automatically amathongo aseyazana, asikho isidingo sokwakha indlu komunye umuzi komunye umuzi. Leto wayengayikhuluma even nakho lokho kwakha indlu yakwamalume uyibeke ekhaya umsamo kweminye indlu kwenye indlu, ayikho into enjalo, ayisoze ibe khona. Lo nto icishe izwakale uma umakoti lowo ezoba umthandazi engena ugogo, bese ethi ugogo ngicela-ke kube ukuthi-ke kwakwenziwa indlu yokuthi kushuthi usuke lowo ndlu isigodlo lapha azokwazi ugogo ukuthi nakaganiswe, asuswe le elethwe ngala ngendlela yakhona usiko, ukuthi akwazi ukuthi lo mntwana mangabe esebenza kufika abantu akhulekele kuleyo ndlu, hayi ukuthi umsamo lo, cha, isigodlo leso. Ngoba nakhe ngenokho kucishe kuzwakala makanjalo. Umsamo komunye umuzi awungeni, umsamo komunye umuzi awungeni. Naleyo futhi yemimoya akushiyo ukuthi sekumele abantu bakhele indlu yabo bethathe bezofakwa la, cha. Abangaphambanisa abantu izinto, akuyona wonke umuntu okumele aganisele imimoya. Uma ungazi uzuyenze vele le izoganiswa kanjani lo moya, vele akwazi uzuwenzela. Angeke phela amagobongo ungazi uzuhambisa kuyothathwa ablomo kube kuganiswa ini kanjani kuphi, ngoba wena umuntu onjani ongakazi azayimisa, angazi azayilungisa imimoya yakhe. So ayibathinti bonke abantu lenkulumo, abantu abasuke bebathinta, abantu abasuke bazi bake bawamisa amagobongo, and akukho la yobalekela khona makumele ulungisa amagobongo wamise. Akukho, ayikho inkolo yokuchithela ukuthi kumele ungawamisa amagobongo, ayikho. Abalekele emedingakala nje enze, noma ungakagani wenzela kini, ubheke ukuthi ngabe uhlele endaweni right noma futhi nakhona ngoba uhleli lapho. Uma uthi ubaba kuselobolile, cela ubaba wakhe angithathe anilande kwamalume ngosiko, abakamalume bethenga imbuzi nekhishini ubele ngala, umisa amagobongo endaweni elungile kwinto zakho iqonde, uwembule endaweni elungile kwinto zakho iqonde. Uma ngabe uzoyembulela kababa kodwa usaphile ngakamalume ungakakhishwa, uzoba nenkinga. Kunemigomo nemibandela mosifela uvela ubuze, sine appointment. Uyakwazi ukuthi uma ufuna ukufika noma uma ufika ukuthi sibonana umlomo nomlomo ufike, sinemigomo nemibandela. Kuyabingelela uqhamusa wehle emthini, hayi abazali bami abagana nanga abasinselanga manje, cha.
kuney'khathi siqala ukufonelwa ngo-8 ekuseni kuvale ngo-5 ntambama. Asikwazi ukuphula imigomo siyiphuliswa wena, kungamane kungcono ugcine la ephejini nihlale khona. Musa usithinta eceleni nje, buza. Ngicela ukwazi uma ngabe kukhona engifisa ukukuthola okulwazi olunzule njengoba sengixhumana nawe ngesikhathi sakho, kuphi kumele ngikwenze. Uma ungeke uze ukwazi ukuhambisana nalokho, cha siyabonga. Ngiyabonga ngethuba.